Nikukazi, ningekho. Hallelujah. Hayi ufaka ibuku usophenyane. Lapha nje kwaqondana nje amehlo sonophenyana lwakho luthi wena. Hayi, mfethu kodwa ke namhlanje siyabuka la nawe ukuthi uyalungisa sibona istage bagibela abafowethu sibona nazintatheli lapha Ozwide production sebafikile ubakanekisile kwenzakalana la kwaphithizela nje. Usakhuluma indatheli khona uhlobo lwabaqambe bamanga. Uzwancancane kugeleka imanga unavigate ehlola form. Xa unavigate usenyanga. Thanga uthanda ubingelela kuphinda kuphi la finyela khona lombuso njengamanje. Ubingelela wewe umahlinze ihlezi nomntwana umbingisi keje phela ngomshelo nje nokauta wasongweni. Isagego kubayini wasandala ikhothe nje amabhunda nozondwa ngakubolo nje ngegate. Ngiyabingelela ngithi sanibonana. Ngaphambi kuba siqhubeke ngizothanda ukuthobeka kakhulu ngidlulise amazwi enduduzo emndenini wasemachunwini sishiwe ngomunye umsakazi obeyinqalabutho ngendlela eqabusathane endimeni kaMaskandi nakwezemsakazo nje wonke ake ngithi nase South Africa sishiwe iqhawe eSouth Africa nje yonkane ngithanda ukuthobeka kakhulu ngidlulisa amazwi enduduzo sibhlungu silahlekelwe ngiyafisa nomndeni umndeni wasemachunwini kanjalo nokukhoze lesizwe se-South Africa sonke sengathi singaduduzeka kulesi simo esisehlele Mfowethu ubonakele kakhulu nalana mfowethu nje ubususho nje ukuthi thanjelwe insizwa lapha ke uma-1000 amathatha yehla enyuka lengisa irandi madoda ubhica umfoka mcuno uratata mfowethu kodwa ke namhlanje sikubuka lapho futhi ufake iskipa i-t-shirt lapha ibhica day kodwa manje kwasekuba nomkhulu lo phezansi umkhulu wani umkhulu inyanga no nganza wethu namhlanje silapha eGugudlamini extension park ese workshop lapha eDurban ibizwa ngeibhica day career expo and music so ibhica day ke uhlelo olwalikhandela ekuthenini lukwazi ukuthi lutakulo dadewethu kanjalo nabafowethu abasakhula beze emuva ngokwemfundo kodwa sifocusa kakhulu kubantu abalandela umculo kaMaskandi ngoba kuyayekuthiwa imvamisa ayibona abantu abangazwani nempucuzeko so ke sifuna ukubabonisa ukuthi no akusikhona ukuthi ngoba bengazwani nempucuzeko but kusuke kuyisimo ukuthi information ayisheshe ukufinyelela emakhaya ngoba endaweni zasemakhaya kuningi okungafinyeleli kuthini ngizokwenza isibonelo uma kuvula ama-applications emavasithi uthola ukuthi umfundi uzophasa kahle umfowethu udade uzophasa kahle ekhaya kodwa ngesimo sokuthi ubengenayo information ephelele ukuthi ku-aplaywa kanjani mhlawumbe uyo-aplya ngo-CEO baningi kakhulu abantu base-KZN ngoba u-CEO usebenza la e-KZN kuphela and ama-university amaningi ngaleyo ndlela e-KZN uthola ukuthi uyafisa ukuye UJ uyafisa ukuye eVaal uyafisa ukuye eCape Town kodwa manje akanalo ulwazi so-ke siyayisithi ke sibhica day sihambe ngokuphezela namaciko sifike sifinyelela emakhaya sikwazi ukuthi siwasiza abafundi ngokusebenzisana nenye ikhampani ebizwa ngezazi consultants sifike sibasiza abafundi siba-aplayise sibasiza nangokukhetha iy'fundo ukuthi ayiziphi nokwenza research iziphi iy'fundo ey'hamba phambili wathi umuntu uma eqinisa kuzona akwazi asheshe athole umsebenzi ngoba yona inkinga esibhekene nayo njengamanje e-South Africa leyo ukuthi umfundi uyafunda aqede even inesingu usuyahlala enesingu uhlale 2 years ungasebenzini nodokotela kade kunesikhalazo baningi odokotela abangaqashiwe so siyazama ukunceda ngaleyo ndlela not ngoba sinolwazi olukhulu but lo uncedo oluncane noma leyo information encane esisuke sinayo iyawenza umehluko ngidluleke uma ufike ey'koleni emakhaya njengomuntu osuke ekhulele emakhaya uyayifika ubona ukuthi siningi isimo esingesihle kahle then ke siyi-centralize le program njalo ngonyaka siyilauncha ngenhloso yokunikeza i-feedback ukuthi enyakeni owedlule ukuphi esikwenzile sahamba safinyelelaphi siphinde sinxenxe futhi nama-stakeholders ukuthi asondele ezo-understand inhloso yomcimbi ukuze athinteke ey'nhliziyweni akwazi uma sesiyi-decentralize sesiyisey'ndaweni zasemakhaya la isiyonceda khona befake isandla ukuze sikwathi singene siphethe abanye abafundi bebele confidence ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi omunye mhlawumbe akanalishe akana-uniform so uma sekukhona mhlawumbe ikhampani thizeni ezosondela ukuthi hayi ngicela ukuthi ngifake noma amashethi amabili mkhulu lowo mehluko loyo so inhloso yalo mcimbi lona ukuthi izogqugquzela izophucula mhlawumbe amabhenca ukubuyisela emphakathini that is why ingenwa mahhala ayikabi nabo abaxhasi njengamanje ngabe ngiqamba amanga kodwa ngenhlahla uHollywood ukwazi ukuphumela phambili wathi hayi ngizoyikhipha mina icathulo so zinekhona nje iy'ntathu esizoyihambela maqalo April 5, 12 and 19 sizoconfirma kahle kodwa ngey'kole ey'ntathu esizoyihambela ngokuphezela Hollywood nokuhambisana nanawo amaciko siyonikezela ngey'ntathu bese siqhubeke nalo uhlelo lokubabonisa sibakhuthaze
sibazisina ngokubaluleka kwemfundo ngezela mhlawumbe odokotela basuke bezonikeza ama-testimony njalo njalo ikanjalo nje kahle lona inhloso yebhinca day ayikho enye ayona inhloso okwenza imali. That is why ngeke ngithi uma ngabe kukhona umuntu ofisa ukuxhasa engaxhasa noma ngane iy'nsiza kusebenza akudingi ukuthi enikeze mina imali. And uma isexhasile akamemezele ethi sengixhasile ngento ewukuthi ukuze kungathiwa ngelinye ilanga hayi ugogo asuke udla imali mina ngiyihurazela ngendlela yami angidingi ukuthi ngize ngihambe online. No, I don't do it. No. Yesakala iKid Uchaza sikhuluma naye la umbukelo inhlaka production njengoba sisho sithi nasumbukiso phanya lalela sifika noma ikuphi la khona sila eThekwini silokhu sikhombisile ke yabona ke kusekuningi kuzokwenzeka la mfowethu abantu abalindele okuningi ukuthini kubantu ngithi abantu abasondele enganza kwethu bengayigqoki imfanisana zepolitiki lento ayihlangene na political party bafika abantu bezojabula bezojabulela umculo bephinde be-understand nanenhloso nje yomcimbi wonkana ukuthi ungani kusupportane bakwethu sifundisane sikhulisane imayelana nalokho nje le event njengoba sichazile inhloso kodwa ngoba kusuke nomculo phakathi simsana namaculo abeze ngoba iphinde futhi esayidini lamaskandi ikhulisa amaculo uzobhekisisa kunenqoba ama-hit maker lapha kwi-line up engizama ukuthi uzobona ukuhamba isikhathi uthi hawu lengoma ndiculo lengoma ndiculo ubani ubungayazi. So ibalulekile ukuthi sijakulane ukuze imicimbi emikhulu efana nembuso yamaciko nompucuzeko leyo ngoma kazwelonke iwa-recognize namaculo nabantu uqobo bawa-recognize amaciko. That is why sibuye sihambele nasemavasithi sithi ibhica day educational tour esiyosihambela khona amavasithi sobavakashela as ama-artist siyobonga ukuthi hayi bayakwazi ukustrima ukuba ibona abantu abaphatha umculo labo abane-Wi-Fi 24/7 nawe uyubona even ko-TikTok ukuthi uma sekuvalwe iy'kole hayi ku-TikTok iyancipha izinga lamavidiyo ngoba abanye bethu izimo emakhaya zikho kahle nedatha elente kanti engamasevisi emakhaya so umculo uphethwe uma-institutions. Siyabonga kakhulu Xolani. Ngiyabonga. Ibhica day la sikhona khona eGugu Dlamini Park.